Right, mabukela bakho emakhaya, Mthandazi Dlamini okhulumako. Niyazi ukuthi-ke ngisebenza ngalokhu ihlobo engifuna kusho namhlanje ngikhuluma ngendaba yesithunywa, ubungozi bekungalungisi isithunywa. Isithunywa siyakuvala ukuthi i-relationship ungabi khona, sivale ukuthi ungawutholi umsebenzi, sivale nokuthi senzele ukuthi ube namabhadi, ube nemasho, into eyiningi. Isithunywa nedlozi kuyahambisana ngokwe-two. Emsebenzini uyayithola imali iphele ezandleni, bayakuxosha emsebenzini, uba nesinyama, uba nesidina, ugcine kwasona isithunywa sikwenzela lamabhadi kwasona ngaphandle kwekuloya, ngaphandle kwezinto eziningi, ungagcina uyisichwala, ungasuka la emazweni uyofuna imisebenzi ufike ngalungi indaba yani yesithunywa. So mina ngesithunywa-ke ngiyasebenza kakhulu nesithunywa sasemanzini, ngisebenza ngamanzi. Namhla-ke ngihamba nomshana-ke lapha-ke lokhu ngiyanto kwadi ukuthi akuchazisele wena lapho mhlawumbe umuntu omhlophe, mhlawumbe waseZimbabwe, mhlawumbe waseNigeria, udinga i-English. Ayikho-ke inkinga-ke, English sinayo, ufika ekhaya nesixhosa sikhona, nesipedi, nesindebele, siyasikhuluma lapha ekhaya, nesiphutukezi lapha sikhuluma futhi naso. So mshana, awubachazele-ke lapha mabukela bakhona emakhaya ukuthi kwenzakalani in life. Hello everyone, this is Mthandazi channel. Here we are talking about ancestors. If you don't follow ancestors, you can work, but your work won't be successful. You can have money, but your money will disappear in your hand. Here you have to trust in your ancestors, because if you have not trusted in your ancestors, anything will be disappear. You can have a wife, you can have a marriage, but you will end up divorcing because you don't follow your ancestors. This is all I can say about Mthandazi Dlamini. Right. So mabukela bakhaya sizophethe umbuzo ukubhekisa ngapha. Wena mshana, isiZulu uyasithanda or isiZulu uyasilandela futhi? Malume uyasilandela. Uyasithanda futhi. Okay. Alright, so ngebume bakho ezikhula yini oyifundile ngesiZulu noma ke ngento yesintu noma ke okubonile ngikwenza wakuthanda noma ke okubonile kwezalo bakho okufaka isintu phakathi? Ngibonile ukuthi uma idlozi ungalilandeli ayikho into yakho yokulungela, ngoba uzoyihamba inyanga yokuqala kodwa kuyodingakala ukuthi ya emsamo ufike ukhulume namadlozi. Even uhamba uthatha uhambo lwakho, kumele abadala uqale babike niyahamba ngendaweni yokukona lizokwazi idlozi ukuhambela phambili wengakafiki la. Usho ukuthi idlozi lingakwenza ukuthi ingane ungabi nayo? Lingakwenza idlozi ukuthi ungasebenzi? Lingakwenza. Okay, so namagama ongakusho umantombazane lakhula la angangawene-ke lase alapha wona asafunda isikole asemancane amanye ajahe izinto, yini ongayisho kubo nje about life nje nolubonile noma sebakhulisa njengabontanga yakho ngathi nje? Mina ngingathi impilo ayijahi. Awujahi umntana ezulu ngakani. Mina ngifundile-ke ngibile nomntwana isikole ngakasiqedi. Ngifundile ukuthi-ke emaphutheni ami nginje manje ngayisola ukuthi kube umntwana ngibe nayo isikole sesiqedile, because umoshe i-future ngihleli ekhaya engabagcugcuzela ukuthi ngicela abafundi baqede isikole so that bazoba successful in life. So ekwenze kwenzeke lokho abazali bakho baqoshiwe lapha baqosha ekhaya? Cha, abangicoshi, bamukelile isimo sokuthi okay ngenzile amaphutha kodwa bangithatha bangibuyisa ekhaya. Okay, so manje uyadibona sasa unemali urich unemzi wakho nawo bonke, because angicabanga ukuthi lephutha elenze ukuthi ube nengane because ukuthi awuphindi ube kahle nempilo. Leyo malume ngiyayibona futhi ngiyayifisa ukuyibona ngisaseqhakazile nginemali ngilethe impumelelo empilweni. Babukela bakhona emakhaya ushana uchazile umshana ukuthi-ke naye-ke uke wahamba uba nenkinga yokuthi-ke agcine aba nengane, kodwa-ke lokho-ke naba lokho kuyamvelela. Okungivisa buhlungu kukhona abantwana bakhona ekhaya amantombazane ukuthi ingane ibe nephutha yaba nengane iyakhulisa futhi nesikole, abazali besingane bayayishaya bayayicosha basayihambela ekhaya ingaphinde ibuye. Okubuhlungu ukuthi le ngane uthi ayihambele ekhaya izohamba ibheke ngaphezulu seyikhulile futhi wesiphathela ukuthi ingane yakhona uma seyikhulile ithi ihambe ey'bhedlela ifike esibhedlela bayisike, kungabikho umuntu ongabikho ozoba ngumnaki, igcine ingane iyiphaka, igcine ingane iyiningi bonke abafana bakhona emhlabeni bese impilo yakhona ifishayo leyo muntu igcine iyamoshakala. So I'm happy ukuthi-ke umshana uNkulunkulu uhambeleka kuye abazali bakhe bangamlahli. Ngifisa ukuthi nababukela bakhona emakhaya bomama ingane zenu ningazilahli uma sezikhulile zibuyiseni nizigcoce nizikhulise. Inkosi inibuyisise nikhona emakhaya. Ngibambe ku-071 5292 117 073 1044 262. Mthandazi Dlamini, ungakhohlwa ukuthi subscribe, don't forget subscribe. Dr. Dlamini Mthandazi.